We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngagibela itekisi esuka eGoli eya Empangeni nesidumbu sengane yami. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Isikole angisiqedanga ngenxa yesimo sasekhaya, ngagcina kwa-Standard 8. Ngasuka ke ekhaya Empangeni ngalibangisa eGoli lapho engiyozama khona amatoho. Ngifika nje eGoli anginayo into ephathekayo esandleni, kodwa ngenhlanhla ngawuthola umsebenzi kwenye ifemu. Kwathi unyaka usuzophela ngelinye ilanga ngizihambela nje ngibheke endlini. Kwaqhamuka omunye ubhuti ohamba ngonyanyavu lwemoto. Wangibingelela lo bhuti wacela ukungipha ulift. Ngazama ukunqaba wangincenga ngaze ngagibela. Mase sihamba ke lo bhuti waqala wazazisa washo ukuthi ungubani futhi usebenza muphi umsebenzi, wathi ungummeli. Wazibika ke lo bhuti washo ukuthi impela ungithandile. Ngamtshela ke ukuthi ngisacela ukuyocabanga kahle ngale ndaba. Wangishiya ke la ngihlala khona wathatha amanamba wahamba. Kwandlula nje amalanga ambalwa elokhu engilandelela lokhu okwangempela. Ngagcina ngimtshela ke ukuthi inkinga yami ngibona impilo yakhe neyami ukuthi ayifani sidalo. Ngamtshela nje iqiniso ukuthi inkinga ukuthi mina angifundile futhi anginawo ngisho umatric ke. Ngalokho angeke ngivele ngijole nommeli wonke. Wavele waphenduka uDr Love ethi leyo nto ayisho lutho, umuntu uma umuthanda nje usuke umuthandile. Ngavele ngabona nami ukuthi shuthi kuqondene omaqondana impela ke lana. Hayi nguluphose ke ucu kulensizwa. Abafana bayakwazi uku-acta uma sebafuna inkomo. Yazi lo yamfana ngangithi ungithanda ngempela. Noma inkinga kwaba yilento yokuthi isikole sona cha asivuki. Ubuhle yebo bukhona kodwa cha ekhanda kwakungenalutho. Nami angazike. Kuthe lapho siqeda khona unyaka sijola nalobhuti. Wathi okungcono angizohlala naye kwakhe uzonginakekela. Yilapho ke okwaqala khona izinkinga kulothando lwethu. Nangempela ke sakipita nalomfana vele sengiwumfazi kulomuzi wakhe. Kuthe kusuka lapho wathi angiyeke umsebenzi uzonginakekela ngakho konke engikudingayo. Nganqaba ke ngathi angeke ngikwazi ukuyeka umsebenzi. Mina phela nginengane kabhuti wami owashona engiyinakekelayo efunda eThekwini. Kanti futhi nasekhaya babheke mina. Cha angifuni ukuqamba amanga, yena wayengenzela izinto nemali futhi engipha, kodwa yayinganeli izidingo zasekhaya. Lensizwa ke yayingishiya ngo2 years. Saqhubeka ke isikhathi konke kuhamba kahle, nami vele ngizibona ngichitha impilo yami yonke nalensizwa. Kwathi nje emva kweminyaka emithathu saba nomusa isinye sami ngakhulelwa. Emva kokuthi ngimazise lo mfana ukuthi ngikhulelwe, kwashintsha ukudla etafuleni. Waphenduka isilwane engingasazi, yazi kwakungathi ngiyamnukela. Lapho mina ngangithandiswa yena. Wayengafuni sidalo ukungibona eduze kwakhe. Wayeke ehambe kuphele isonto lonke ngingamazi ukuthi ukuphi.
Kwesinye isikhathi abuye nezintombi zakhe ngikhona endlini ngikhulelwe nginjalo, belale kwelinye ikamelo. Ngangikhala ubusuku bonke. Uthe esuka lapho wagcina engibuza ukuthi ngiya nini ekhaya ngoba kade engibonisa ukuthi akasangidingi empilweni yakhe. Ngabona ukuthi la angisafunwa lokhu okwangempela-ke manje. Kodwa ngazitshela ukuthi mhlampe sixatshaniswa yisisu, mhlazane ngateta izinto zizobuyela esimeni. Yazi ukungazi kufana nokungaboni. Ukube ngangazi ngabe ngamshiya lo muntu ngisakhulelwe, mhlasimpe ingane yami ngabe isaphila. Ngahlala-ke ngabekezela vele bese kuseduze ukuthi ngibelethe. Nangempela-ke lwafika usuku lokuteta, ngenhlanhla ngasikwa ekhona endlini. Wangihambisa-ke esibhedlela wafike wangishiya wazihambela. Lapho ngatetela e-private hospital, ukube bekafuna ukuba khona uma ngiteta ubezoba khona. Kunalokho wangidaxaza nje esibhedlela wazihambela waziyela etshwaleni. Ukuthi waya etshwaleni ngabona ku-Facebook wakhe epostile utshwala bugcwele itafula kukhona namantombazane. I-caption yakhe yayithi, "Kuyavela yini ngalapho ukuthi sidla ubusha bethu?" Nangempela-ke ngabeletha ingane yomfana. Ngenhlanhla ngazibelethela mina hhayi ngomthungo. Ngicela ukunitshela ukuthi ubaba wengane akazange alibhade esibhedlela ukuzosibona. Wafika nje sekazosilanda emva kwezinsuku ezintathu. Nalapho ezosilanda sahamba saze sayofika endlini engakaze eyibheke ingane. Uma sifika endlini ngamunika ngacela ukuyogeza, yilapho-ke owayibona khona. Okwathi uma sengibuya ukuyogeza ngamthola sekayilalise phansi, okukhomba ukuthi uthando nje lwayo wayengenalo. Kuthe nje emva kwezinsuku ezintathu ngibelethile, yena wayengekho. Ingane yavele yabhaqaza kwaba ukuthula kwayo kanjalo. Ngaphuma ngagijima ngayobiza umama wakamakhelwane, wafike wayibheka washo ukuthi ingane yami ayisekho. Ngakhala waze wangazi lo mama ukuthi angenzeni. Wathatha ifoni wafonela le ndoda wayitshela ukuthi ayiphuthume ekhaya. Nokuba yafika yingoba kwafona lo mama. Kwathi uma etshelwa ukuthi ingane isishonile, yathi nje le ndoda bekuze kufe ingane ngiselana bengihlaleleni, ngoba yena kade washo ukuthi angiphindele ekhaya akasangidingi lana. Yena uzomthola umuntu azomenza umfazi ofundile njengaye. Yathi nje le ndoda icela ngiyiphumele emzini wayo nalento engiyiphethe. Kwala ngisho sengincenga ukuthi okungcono akangifake emotweni eyongilahla ekhaya, ngoba lengane uma ike yaya emakhazeni phela kuzofuneka imali eshisiwe. Yathi nje le ndoda ayingeni ndawo yona icela nje ngingayifaki ezinkingeni zami. Ngabona ukuthi lingilahlile lakithi ziyangikhalela-ke manje. Ngathi ngicela imali yetekisi, wathi nje akanamali, angithi yena ebewondla mina ngemali yakhe. Wavele wathi yena uyahamba uphindela emsebenzini. Uma ngike ngakufica la wesisi wabantu nalento oyiphethe, uze wazi ukuthi uzoyilandela lento yakho, washo egankaza isicabha ephuma. Kwavele kwakhala umama wabantu.
Wathi, "Hlala kanjalo ngane yami, ngiyabuya manje." Wathi uma ebuya umama wathi, "Ngithathe u500 wokudayisa endlini." Wathi, "Angithi uThekini kuseMpangeni." Wathi, "Phuma manje uqonde erenki, ufike ubambe itekisi uye ekhaya." Wathi, "Ungafiki uchaze okuningi, uphendule lokhu umuntu akubuza khona. Ungakhali phambi kwabantu ngoba wakhala kuzoba khona ofuna ukukubambela lo mzimba bese kugcina kubonakala ukuthi uphethe ingane eshonile. Wathi, uyabona namuhla sowukhulile, qina ume isibindi ke manje ube umfazi." Wangiqoqela izinto zami nezengane ezimbalwa wazifaka esikhwameni ngahamba. Ngafika-ke erenki ngenza njengokusho kwakhe lo mama, ngenhlanhla ngayithola seyigcwala vele itekisi. Yaphuma-ke itekisi, yazi leyo tekisi kwakungathi ihambe isonto lonke ngendlela bengibona ngathi indlela yinde ngakhona. Sithe nje uma sisuka egaraji la kufike kumiwe khona abantu behle beyozikhulula bathenge nokudla, baqala basola abantu. Wabuza umama lo ohleli eceleni kwami wathi, "Hawu mntanami, yini ingakhali ingane ibanga elide kanjena kodwa?" Ngathi mina umthetho wakhe vele akatetemi lona. Kwavele kwananela omunye-ke wathi, "Akadli ngisho ukudla pho?" Ngathi udlile, njengoba kade ngihleli phansi ngenkathi niyothenga ukudla bengimncelisa. Yazi bavele bangibuka bonke abantu etekisini. Wathi omunye ubaba, "Ingane fanele uyiphenye phela nayo, ithi ukushaywa umoya ngoba uyoyiphatha kanjena kanti isithule." Kwavele kwasika inimba, kwabangathi ngingavele ngimemeze ngisikhihle esikaNandi. Kodwa ngakhumbula amagama aloya mama ongisizile ukuthi kumele ngiqine. Indaba yavele yaphenduka ngami etekisini, kodwa ngathula phansi. Yathi lapho itekisi isindlula eMelmoth, ngasho ngathi-ke ekhaya yila engizofika khona impela. Nangempela-ke yafika qathatha esiteshini eMpangeni, ngabamba ifofo elibheke emakhaya-ke manje. Ekhaya ngafika ingane kaBhuti isikhona. Angithi ngayifonela ngayazisa, yavele nayo yasuka eThekwini yeza ekhaya. Into engafike ngayikhala ekhaya kwabangathi ima ingane yami ishona manje. Ngaliqalekisa ilanga engahlangana ngalo nalo sathane ongulobhuti. Yaphuma-ke ingane yayotshela abomakhelwane. Umphakathi wangakithi-ke awulahlani. Bafika abafana bagubha yafihlwa ingane. Kwaba ngathi ngithola ukuthula emoyeni wami. Ukuthi nje sifikile ekhaya kukodwa kwakusho lukhulu kimi. Nalo mama ngamfonela ngamazisa ngabonga kakhulu. Yathi nje ingane kaBhuti, "Uyabona aunty, lo muntu wesilisa okwenze lento wakuzwisa ubuhlungu obungaka. Uma ngingambona ngingambulala ngezami izandla." Kwandlula-ke insuku yahamba ingane kaBhuti yabuyela esikoleni. Ngathi ngiyabona kuWhatsApp usengiblockile umfana. Kwasho khona-ke ukuthi nami ngimsuthi, ngadilitha kwanamba yakhe. Uyabona umfana uma ekugile kahle, unyanya ngisho umfana ofake ishethi elifana nelakhe. Yahamba-ke iminyaka nengane kaBhuti isiwunesi eNgwelezane esibhedlela.
Kwathi ngelinye ilanga ingane kabhuti yathi, "Anti, kunobhuti ofuna ukungilobola ke manje." Indlela engajabula ngayo. Ngathi, "Nini sisi?" Wathi nje uGeli, "Ngephasika." Ngasho ngathi sadla thina kababa. Ngambuza ukuthi angithi inkomo kamama isakhona lapho nana. Wathi, "Yebo antiza." Wathi nje, "Anti, indlela engingabathembi ngayo abantu besilisa yilokhu kwenzeka lento eyakwehlela. Ngafunga nje ukuthi ayikho indoda eyothola inkomo yami singashadile." Nangempela-ke lwafika usuku olukhulu, zatheleka izimoto zakamkhwenyane. Babephethe eziwu-6 ezoboya, ngathi babebukisa phela bazolobola itshitshi. Bafike bangena-ke ngaphakathi bazishaya zonke zaphelela. Indaba yonakala uma omama sebethi, "Cha, akangene phela umkhwenyana ezopha osibali amaswidi ukuze nabo bemubone." Yazi ngathi ngiziphithizelela nje ngale ekhishini, ngaqale ngezwa izwi. Ngasho ngenhliziyo ngathi, leli zwi ngiyalazi phela." Ngabuza kuGeli ukuthi ubani lokhuluma ngale. Wathi ngumkhwenyane kade engena manje nomngani wakhe. Hhayi, nginganaki ngiqhubeke nebengikwenza. Kuthe lapho esebapha imali osibali, wathi uGeli, "Hayibo, hamba nawe anti, phela uliwele lami nje." Ngahamba. Yazi angikholwanga into engayibona ngamehlo ami. Futhi ngingafanga lapho angeke ngiphinde ngife. Kwathi nje makuhlangana amehlo ethu, naye wavele wajuluka wamanzi nte same time. Ngathi nje, "Sibanibani, ufunani la ekhaya?" Wathi uGeli, "Hayibo, niyazana yini?" Wathi lo mlisa, "Ngicela ukuchaza." Ngathi nje, "Uchazani?" "Uchaza ukuthi wangixoshisa okwenja kwakho, ngahamba nesidumbu sengane yakho ngetekisi ukhona." Wathi uGeli, "Ini?" Ngangiqala ukubona ingane kabhuti idinwe ngaleya ndlela. Yavele yakhumula isikhafu yasibeka phansi. Yathi ngithi, "Wenja, thatha izinkomo zakho ezihudayo uphindele nazo kini njengamanje." Bathi bebabaza abantu, kwawukuthi uGeli nguye olwa ukundlula mina. Yathi le ndoda okungcono icela ukuhlawula-ke ekhaya igeze nomuzi, bese beyaqhubeka-ke nento yabo. Wathi nje uGeli, "Udakiwe, soze yenzeka leyo nto." Yakhala indoda iguqe ngamadolo incenga. Kwasho ukuthi siyabila, asifune kuzwa lutho. Baphuma bahamba benomunyu wodwa, bephoxekile, bona bebethi bezobuya nomakoti wabo. Wathi efika kubo lo mlisa wangi-unblocka waxolisa ngakho konke akwenze kimi, waxolisa nakuGeli. Kwasho khona-ke ukuthi cha, uyabona ukuthi angeke kusalungiseka. Washo ukuthi ufunde isifundo ukuthi umuntu uyahlonishwa noma engenalutho emhlabeni. Namuhla ulahlekelwe umuntu obemuthanda ngenhliziyo yakhe yonke ngenxa yamaphutha wakhe akawenze eminyakeni eyendlule. Sathi sizwa-ke sezwa kuthiwa wathola ingozi yemoto ku-N2. Useyikhabishi nje, uhamba nange-wheelchair, akasasebenzi ngisho ukusebenza. Bantu bakithi, Khama knows the address. Ngiyabonga ithuba sisi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment.
Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.